ngawubhuti wakhe mina mengibona ube simungu neze. Hawu, uyathula? Hello everyone, uBrace kulakulamba kahle. Abaningi-ke benuke bayazi ukuthi ngonyaka odlule uThibela waveza ukuthi engazuthi uyazifela ngomculi-ke kaMaskandi-ke oyintombinto igama lakhe-ke okuyena-ke uGandaganda. Yingakho-ke uKhuzani ngenkathi embona-ke engaphulisanga amaseko-ke wasezamela-ke yena-ke umfowabo-ke uThibela ukuthi naye-ke akwazi ukuthi Nkosi yami akwazi ukuthi athandane naye-ke uGandaganda. Waphinda-ke wanxusa abantu ukuthi bakwazi ukuthi bamqashe-ke yena kuGandaganda alangazi ukuthi vele nje ube sencingela yena uThibela kade esho kanjalo. So-ke iyatrenda-ke leyo video-ke yakhe-ke uKhuzani emshelela-ke yena-ke uThibela emshelela uGandaganda. Shoneni khona-ke siyombuka-ke ukuthi bekwenzakalani. Uma ukuthi uyaqala ukufika la, make sure ukuthi ushiya usubscribe-ile ukuze ngaphela uzuphuthele amavideo afana nalawo. Shone khona-ke. uKhuzani ubhuti uKhuzani wakaPongosi avela sinje umnumzane avela sinje kwazela ashamgama ashenje uGandaganda ngavele ngaqashwa ngigcwele Iziribuzo. yebo kodwa ngasho ngathi mnumzane kungabe ukuthi nje ukuthi angiqashwe nje ukuze ubhuti wakho uyabona ngacacisela ukuthi ngawubhuti wakhe mina mengibona ube simungu neze. Hawu, uyathula? Angimazi ngisho ukuthi unjani mekhuluma. Okay everyone, nimzwile-ke yena-ke uGandaganda naye chaza-ke isayidi lakhe-ke le-story ukuthi-ke uThibela uvezane athule nje mehlangana naye akamazi ngisho ekhipha izwi elilodwa. So-ke uThibela-ke naye-ke kushuthi fanele ayeke naye kuba negwababa ngoba kushuthi naye unegwababa yena kuThibela. So-ke commenta down below wena-ke umbono wakho ukuthi wena engabe uyibona kanjani le ndaba yakhe-ke uGandaganda noThibela, ukuthi ngabe wena ungabona kunjani ngathiwa ngempela bagcina bethandanile bagcina ngokuqomana. But-ke siyivala lana-ke ivideo namhlanje siba unqi. I really hope to enjoyile ivideo namhlanje. If we enjoyile, make sure to smash the like button, uphinde smash nalo subscribe button, and mina-ke I will see you in the next video. Bye.